Umqondisi wezemidlalo we-Kaizer Chiefs uKaizer Motaung June useqinisekisa izingxoxo nePolokwane City mayelana nenkontileka yomdlalo wasemuva Oswina Police. U-Police oshayela iBafana Bafana amagoli amabili ngesikhathi iwina ngo-3-2 ishaya iSouth Sudan ngolwesibili sekunesikhathi eqhathaniswa nokuthuthela kwe-Kaizer Chiefs. Amakhosi kuthiwa sebeke etafuleni isamba isikhulu ngalo mdlalo wasesiswini okukholakala ukuthi singalinganiselwa ku-10 million. Motaung June uqinisekisile ukuthi iChiefs izama ukuletha lo mdlalo oneminyaka engu-23 ubudala eNaturen. Engingakusho ngo-Oswina Police ukuthi akukho iqembu engilaziyo kuleli elingeke lifuna ukumsayinisa. Ungumdlalo osezingeni eliphezulu futhi sisebenza ngokuzikhandla ukuletha abadlali abasezingeni eliphezulu eqenjini, kusho Motaung June. Motaung June uphinde wadalula ukuthi iChiefs ixoxisana nosihlalo wePolokwane uJohn Mogaladi mayelana nokuthengwa kuka-Police kanye nabanye abadlali. Singathanda ukuba naye sibe nezingxoxo nosihlalo wePolokwane City, hhayi ngo-Oswin kuphela kodwa nabanye abadlali kuyinqubo eqhubekayo. Khona manjalo i-Orlando Pirates kuthiwa isijoyina izimbangi zayo iChiefs embangweni wokusayinisa u-Police. Ngokwemibiko amabhakabhaka alungiselela inkontileka yalo mdlalo wasesiswini weBafana Bafana njengoba ebheka ukuqinisa isikwati sawo, hhayi nje kuphela ngesizini yasekhaya enzima kodwa nakwi-CAF Champions League. Ngokulandelayo iPirates izobhekana neJwaneng Galaxy yaseBotswana emzukusaneni wesibili wokuqala walo mqhudelwano. Amabhakabhaka aseGaborone emlenzeni wokuqala ngoMgqibelo kanti bazokwamukela iqembu laseBotswana emlenzeni wesibili ngesonto elizayo.